Together, growing in faith, changing communities. And so today we go to the Word of God. And I would like us to go and look at the Gospel of Matthew, chapter 28, the last chapter in the Gospel of Matthew, chapter 28. And we will look from verse 16, Matthew 28, from verse 16. So grab your Bibles, your journals with you, and let's just disappear into the space with uNkulunkulu. Sihlale simuze ukuthi uNkulunkulu. And we thank those who have come to join us. Please share as much as you can with abanye basondele, sizodumisa uNkulunkulu, sizokhuleka simcele ukuba abe nathi. We are looking at the Gospel of Matthew, chapter 28. I would like us to start reading from verse 16. Okay, Matthew 28 from verse 16. Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and said to them, "All authority in heaven and on earth has been given to me." Now I'd like us to stop there for now in verse 18, 16 to 18, and I'd like us to stop there for now. But the first thing that I want to talk about is the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. And when they saw him, they worshipped him, even though some doubted. The first thing that I want to talk about, this is the first time Jesu reveals himself to his disciples after his death. Abanye have not seen him. Only a few had seen him. And then Jesus had directed them, ukuthi hambo tshela abafundi bami sohlangana nabo eGalile. So this is from a place of hurt, of pain, confusion, frustration, of not knowing what's going on. And boom, they come to Galilee, they meet Jesus. Now, I want us to locate it in our minds. Ukuthi labantu had been with Jesus for almost 3 years. They've seen him doing miracles. They've stayed with him. They've listened to him. If we are go Luke chapter 24, you see the pain so much on the story that Cleopas talks about. Uthi sihlale naye athi ubelithemba lethu, athi wonke umuntu bethembele kuyena. And you realize ukuthi they were disappointed. You realize ukuthi they were hurting. You realize ukuthi they were sad. How then do they pick up and start a new life? Kunento engifuna ukukhuluma ngayo kancane. Imagine, or maybe let me talk to someone who had been in a relationship with someone. And you thought this was something important and something serious. You've invested in a relationship. You've invested in a person. It could be a friendship. It could be a romantic relationship. It could be a love relationship. It could be marriage. It could be a business relationship. It could be anything. But you've invested in it. Your blood and sweat, your money, your time. You've given it your all and your best. And you soon realize ukuthi lo muntu obuyitshela ukuthi unaye akayona lento obuyitshela ukuthi uyiyona. O lo muntu obuyitshela ukuthi nibambisene naye yena kabambisene nawe. Either lo muntu has lost interest or lo muntu has never had interest.
but you soon realize ukuthi ayisekho lento. How do you deal with it? How do you learn from it? How do you heal from it? How do you move on? Baningi abantu who struggle with that. They do not know how to move on. They do not know how to heal. They do not know how to be themselves without the other. Ngifuna ukubuka labafundi and ask, why are they in doubt? Because omunye umuntu uzothi useke wangila usibanibani before. Sengike ngayibona lento yenzeka before. And so I find it difficult to trust again. I find it difficult to love again. I find it difficult to give of my all. What if nalo ufuna ukungidlala? What if nalo ufuna ukuthatha amandla ami? And sometimes ithandwa zami abantu become bitter. And unfortunately, we do not know why so and so is so bitter. Sometimes abantu have trust issues. And sometimes we don't even ask, why do you always have trust issues? Kunabantu ababalimazile endleleni. And thina safika sebelimele. And they have not yet healed. Uyabona kune story engisithandayo eBhayibhelini sika Mephibosheth. Mephibosheth ingane kaJonathan. uJonathan uzalwa uSaul inkosi. You know ukuthi uSaul ezinkosi bayahlaselwa on this particular day. And so uSauli nomndeni wakhe wonke bayabaleka. Bayolwa lempi. Unfortunately, uSaul uyashona, uJonathan uyashona. Umama o intombazane eyayigade uMephibosheth iyambamba uMephibosheth ibaleka naye endleleni ezibaleka naye ikhubeke. She trips and she falls and she breaks ama ankles kaMephibosheth, and Mephibosheth is now crippled. And because he's crippled from the fall of the woman, he is crippled for life. Kodwa uMephibosheth akazalwanga crippled. Walinyazwa owesifazane owawanaye bebaleka. Yabona khona ezinye izinto esithi masiyibuka empilweni, ingakho kubalekile kwesinye isikhathi to reflect, to sit and uzibuka ukuthi ngisekhonani, ngikephi, kwenzakalani empilweni yami. And you soon realize ukuthi kunezinto eziningi ezenzakalayo engazalwanga nazo. Kunezimo eziningi ezenzakalayo because mhlambe ngihlale ezandleni zomuntu who couldn't handle me. Mhlambe ngihlale nabantu who mishandled me. Mhlambe ngibe nabantu who dropped me when I needed them the most. Why are they in doubt? Why is it difficult for them to trust? Because ithandwa zami, people have gone through a lot. Kuningi abantu abadlule kukona. Kuningi abantu ababhekana nakho. Yabona, just because people don't share, it doesn't mean they are not going through issues. Just because people don't open up, it doesn't mean they are not going through issues. But sometimes as human beings,
I personally need to sit down with myself and ask, but why am I so angry? Why am I so edgy? Why am I becoming bitter? Why do I snap so quickly? Kwesinye isikhathi thandwa zami, this conversation is important even regarding my children. Why mangifike ekhaya I'm always edgy? Thandwa zami, akuve kulula, and I often say this sometimes kubantu when izinto zingenzeki kahle, and we are very quick to say ayikhona ongithakathayo. We are very quick to say khona ongiloyayo. We are very quick to say no, khona izinto zami la engahambi khona kahle. Well, maybe it has nothing to do with the spiritual world per se. Maybe it has something to do with how things have just turned out. And I'm not denying ukuthi the other element exists. Trust me, I know so well ukuthi it exists. Kodwa kwesinye isikhathi inkinga ayikho ngaphandle. The problem is not with the stars, Brutus. The problem is with me. Kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ngihlale phansi ngizibuza ukuthi kungani ngingajel nefamily yami. Kungani hleze ukucatshanwa mangikhona. Kungani bengayithandi ingane zami. Kungani mangikhona izinto zingabi right. Kungani makhona usibanibani abantu abazwani akukho ukuthula. Kungani emsebenzini akuve kulula to be a victim. And I'm not denying ukuthi some work environment and some places are toxic. And I'm not denying ukuthi sometimes, unfortunately, we have put people into leadership that people that shouldn't have been in leadership. Either because politically we've put them into leadership and they've compromised us, or somehow some things have happened. I'm not denying all those things, but I think somehow we've betrayed ourselves. We've put wrong people into leadership. At work, in business, even in the church. Kunabantu we have put into leadership where we've trusted them and have betrayed us so greatly. And sadly enough, we should be doing something differently. But kunenye element ebalekile engimele ukuthi ngibhekane nayo. Why njalo makukhona mina emsebenzini kube khona ama issues? Or why do I sometimes feel abantu mina ave bengangifuni? I mean abantu abangikhonzile. And why sometimes mina who is in authority find it easy to abuse my power? Yabona kunabantu abathanda ukukhothanyelwa. Kunabantu that they want us to feel ukuthi yes, I'm in charge, yes, I'm your boss, yes, I'm your line manager, yes, I'm this. And I've seen too many of those, unfortunately. And the sad part, these are people who claim to be believers. The sad part, these are people who have families. The sad part, these are people who think they are doing good and right and just. And the question I want us to deal with, why are people the way they are? Why do they doubt? Why can't they move on? Why do they find it difficult to trust? Why do they find it difficult to accept? Why do they find it difficult to realize that things have changed? And the answer is quite simple for me, because they've been hurt too many times. And sadly enough, we probably have hurt them. And have we acknowledged it? Then there's something else that I also want us to look into. The 11 go to Galilee.
to the mountain. These are two different places. But now, why? uJesu uthi kubona hambani niyobonana eGalile. Hambani sizobonana eGalile. And if he says that, let's go to Galilee. And I'm presuming that going to Galilee, everything is going to be okay. But what is so important about Galilee? And the most important thing for me about Galilee, it's a reality. Let us go to where everything began. Because don't forget, yonke into yaqala eGalile. Now, the first part, I was talking about the hurt, the disappointment, the betrayal, and many other things. That's what I was talking about. But now I want to go back to the second part. He says, let's go to Galilee. And if he says, let's go to Galilee, ufuna ukuthi uJesu, okay, sewulimele. Okay, sebekudisappointed. Okay, sebekbetrayed. Okay, they've cheated on you. Okay, they've hurt you. Okay, they've done so and this and this and that. But now, let's go to Galilee. Let us go back to Galilee. Let's go back to where everything began. Let's go back to how things used to be. One of the most beautiful things, and I sometimes realize this, some people are very particular about their skin. And so, especially ladies will do so much, they will do tones and serums and the rest. And one of the biggest compliment that they long for or that they enjoy, it's ethi umuntu wazi wanesikhumba esihle unesikhumba esisoft ngathi sengane. That's going back to that innocence. And uJesu usibuyisela eyintweni. Uthi let's go back to how things used to be. And that's part of our healing. I wasn't this bitter. I wasn't this angry. And I know this from my own personal life. Ukuthi, part of my healing was to go back and say, but I don't like this person. That is not who God made me to be. And you realize ukuthi ulimaza abantu aba wrong. You realize ukuthi ubayinto ongeyona. Because that's not how you were trained. That's not how you were raised. That's not how you were born. And it's important to go to izinto la zaqala khona. Go back to the person you used to be. So uJesu ubathumela eGalile, uthi asike sibuyeleni bafana bakithi emasisweni. Asike sibuyeleni la ekwaqala khona izinto. Ake sibuyeleni la uNkulunkulu enza khona imangaliso. Ake sibuyeleni la uNkulunkulu eke abamuhle empilweni yakho. Yabona, one of the most beautiful things ngempilo ezimpilo ikushaya, it's when you start saying to yourself, yes, I'm losing all these things. But uNkulunkulu akanginike amandla, anginike impilo, anginike isikhathi. Kuzobuya konke. Athi umuntu, there was a time ngangenayo yonke lento, and I can lose it now. It's okay. But as long as uNkulunkulu enginikeza amandla, there will come a time la engoyibuyisa yonke lento one by one. And there are people who are capable of that. There are people who've done that. And I want to go back to that ukuthi, yes, asikhaleni ukuthi we've lost it. Kodwa simcela uNkulunkulu ukuthi akasinikeze amandla. Asimcela uNkulunkulu ukuthi akasinikeze umusa. Asimcela uNkulunkulu ukuthi akasibonakalise, asinikeze igracia lakhe. And as we realize that, then we come to realize ukuthi no. I'm going to get this back. And I'm even going to get far more greater than this. And uNkulunkulu uzosibuyisela ingakho ethi ngikubuyisela konke okudliwe isikhonyana. And so umethi, let's go back to Galilee. Sibuyela la kwaqala khona izinto.
Now the second part uthi asikhuphukele entabeni. Now this is important. Why? What is so powerful ngentaba? Yingoba yila esembathiswa khona amandla. Thandwa zami, go back to the gospel. uJesu before he appoints the 12 ukhuphukela entabeni uyokhuluma nobaba, uyokhuluma noNkulunkulu, uyomcela ukuthi now I'm about to start. Allow me, help me to choose the right people. Ijulile lento kumina. Go back to Galilee where everything began, but go back to the mountain la ngicela khona. Uma izinto sezikushaya, ngicela ubuyele ekhaya uyocela amandla. Uma izinto sezikushaya, ngicela ubuyele ekhaya la owacelwa khona. Yabona khona into esevangelini engimangazayo when Jesus goes back to Nazareth. NgesiZulu lithi izulu kaNkulunkulu wabuyela la ayondliwa khona. That's very deep. Wabuyela la ayondliwa khona. Ukuze ondliwe anikezwe amandla, then aye Jerusalem ayoqeda umsebenzi uNkulunkulu awubeke kuyena. Yabona ithandwa zami, uma ethi uJesu go back to Galilee, athi go to the mountain. Uthi buyela la wena owacelwa khona. Buyela la wena indaba yakhe yaqala ukukhulunywa khona. Buyela la izinto zakho zikhona. Ayibalekile kumina leyo nto. Ungalibalekeli ikhaya. Ngawubalekeli umuzi wakini. Ungababalekeli abantu bakini. Hamba uyocela ukuthi sengibuyile. And kubalekile ukukhuphukela entabeni, kubalekile ukukhuphuka uyomcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi sengicela ukubuyela entabeni. Nkosi sengicela ukubuyela emseni wakho. Nkosi sengicela ukuba ungisize. Ibalekile leyo nto. And literally climbing the mountain. Khona inkonzo engiyithandayo, inkonzo yokukhuphukela entabeni. Inkonzo yokushiya izinto entabeni, inkonzo yokuthatha imithwalo entabeni, inkonzo yokulungisa izinto entabeni. And kunezinto ekumele sizenze siyilungise entabeni, siyishiye entabeni, and by the time we come back we are different people. Kubalekile ethandwa zami ukukhuphukela entabeni kaJehova. Athi ubhala kahle, athi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Athi entabeni kaJehova kwenze kuyimanga. Athi entabeni kaJehova izinto ziyalungiswa. So njalo namhlanje we are reflecting on the Gospel of Matthew chapter 28 verse 16 right up to verse 18. Esahleli kuona okwamanje. Now there's something that happens. uJesu comes and he says to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Wonke amandla ngiwaphiwe uNkulunkulu. Athi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngithanda leyo element. Sembathisiwe amandla ezulu. Inkosi isinikile amandla emhlabeni nasezulwini. Thina thandwa zami sinamandla okumemeza okwasezulwini kuze kuthina. Sinamandla okumemeza okusemkhathini kuze kuthina. Sinamandla okumemeza okusejuleni komhlaba kuze kuthina. uNkulunkulu ithandwa zami usembathisa amandla asabekayo. uNkulunkulu ithandwa zami usembathisa amandla ababazekayo. You have been empowered. You have been given the power.
ingakho uJesu athi meyibhala kahle obhala kahle encwadini athi aninikwanga amandla obugqila, athi ninikwa amandla okuba ngamadodana, ninikwa amandla okummemeza nithi Aba Baba. Yabona ithandwa zami, kwesinye isikhathi thina abantu esithi siyakholwa sibuye sikhohlwe ukuthi asambi ngamandla ethu, samba ngamandla kaNkulunkulu. Asimile ngokuhlakanipha kwethu, simi ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Asizenzeli ngokwazi kwethu, kodwa senza ngomusa kaNkulunkulu. Uyabona, sithe masamkela uJesu, sithe masamkela uNkulunkulu, wasembathisa amandla izwe elingenawo, wasinikeza izinto izwe elingenawo. Kwesinye isikhathi siyakhohlwa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Siyakhohlwa ukuthi olimini lethu kuhleli izwi likaNkulunkulu. Siyakhohlwa ukuthi olimini lethu kuhlela amandla ezulu. Siyakhohlwa ukuthi thina siyakwazi ukukhomanda ingelosi zisilalele. Siyakhohlwa ukuthi thina siyakwazi ukukhomanda ingelosi zenze lokhu uNkulunkulu athe asikuthole ngazo. Yabona, thina masingena asingeni ngokuhlakanipha kwethu, asingeni ngokufunda kwethu, asingeni ngokwazi kwethu, kodwa singena ngenkonzo yokuhawukelwa uNkulunkulu. Iyona ndlela esingena ngayo thina. Sithi masiqhamuka athi ohlele ehlalweni sobukhosi, athi naba ababizwa ngegama lami, athi naba abanegazi lami. Ingakho abuze kahle encwadini yesambulo athi bangobani laba abaqhamukayo na? Bangobani laba na? Athi abavela ezweni lasemhlabeni kodwa abayigezile ingubo zabo egazini lewundlu. Thandwa zami, I want you to dispel this notion ukuthi you are useless. I want you to dispel this notion yokuthi you are unworthy. I want you to dispel this notion yokuthi you are incapable. No. I can do all things through Christ who is my strength. The love of God urges us. The love of God pushes us. The love of God empowers us. Thandwa zami, ungabi unwabu endaweni la kudingakala khona iselesele. Ungabi yikati endaweni edinga ibhubesi. uNkulunkulu ukunikeza amandla. uNkulunkulu ukunikeza amandla okuthi uguqule izimo empilweni yakho. uNkulunkulu ukunikeza amandla ukuthi umndeni wakini usizakale ngobukhona bakho. Yabona, uNkulunkulu ukunikeza amandla ukuthi ukwazi ukuhlanganisa imindeni. Yabona ithandwa zami, kunemindeni esixabane iminyaka qakela izohlanganiswa ba umncwabo wengane encane ena 16, umncwabo wengane encane ena 8, umncwabo wengane encane. Uthola ukuthi kulomncwabo kuzofika abantu, mabefika labantu imndeni abaningi abasazani, kodwa bonke balethwe ilolu sizi, bonke balethwe ile tragedy, bonke balethwe ile sifo sengane encane. And you soon realize ukuthi hayibo uNkulunkulu lengane uyiphilise for 8 years, kodwa ngokushona kwalengane umndeni wabuyi wahlangana. Bese kuthiwa hayibo bafethu asazana, ahlaleni phansi, asixoxeni kwenzakalani, adluliseni. And you soon realize uNkulunkulu waletha lengane for 8 years. Uze ukuthi ngomncwabo wayo imndeni ebingasazwane for generations, for years, ibuye ihlale phansi ixoxe izwane. Ungayibukeli phansi. Never ever underestimate umoya nomusa kaNkulunkulu phekwe impilo yakho. Khona abantu uNkulunkulu azobaphilisa ngawe. Yabona, khona umuntu ogibela naye eTexini nixoxele, awumanzi akakwazi, kodwa uconnecta naye in such a way yokuthi kunezinto omxoxela zona osabayo ukubatshela zona ekhaya ohleli nabo.
kunomuntu ozohlangana naye nikhulumele nje naye, and yet you realize ukuthi ewazi wangilapha loya muntu angima. Khona umunye umuntu ozothi yazi sesikhulume kangaka angilazi sho kulazi igama lakho. And that's the most important thing. It was never about me knowing your name. It was about uNkulunkulu healing me through you. Never ever underestimate amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Never ever underestimate that. Khona omunye umuntu who just enjoys seeing you. Khona omunye umuntu okubonayo udlula athi ave ngichaza usibanibani, ave ngilapha usibanibani, ave ngi-encourage usibanibani, ave role model yami usibanibani, kodwa wena ukazi ukhulume naye, wena ukaze wenze lutho. You've just been yourself. Khona omunye umuntu okubona uxakeka athi hey ave encourage usibanibani, uyazi kuzo zonke izinto adlula kuzona, because we know, kodwa buka ukuthi usenze njani. Khona imndeni emile ngoba wena usamile. Yabona ithandwa zami, khona abanye abantu abazinsika abama pillars emizi yakubo, ngabo siyaphila. And unfortunately makuke kwawa bona ezinsika, mhlambe nomuzi wasekhaya ungaphela. Makuke kwa shifta bona, mhlambe nomuzi wasekhaya ungashifta. Makuke kwa ngabaza bona, mhlambe nomuzi wasekhaya ungaphela. Khona abanye abantu abazinsika and siyabadinga ubukhona babo. Uthi namhlanje uNkulunkulu, all power and authority has been given to me. Unikeziwe amandla musungabaza, unikeziwe igunya musukuyijivaza, musukuzenyeza, musukuzibona unworthy. Methemba uNkulunkulu kuwena, methemba uNkulunkulu hlala kuwena, methemba uNkulunkulu owenza umsebenzi, methemba uNkulunkulu ofuna ukulungisa izinto kuwena. Uthi uNkulunkulu kuwena namhlanje nakumina ngikunikezile amandla. And the word for today, sengiwatholile amandla. Sengiwatholile amandla. I've received the power. Sengiwatholile amandla. Isho njalo wesifazane uthi ngiyitholile indoda engitshele konke. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje sengiwatholile amandla. Yes, ngenhlupheko zami ngiwatholile amandla. Yes, ngosizi lwami ngiwatholile amandla. I've received this power. It's enough. It will carry me through. It is enough. It will help me through it. It is enough. Ngizovula iminyango ngalo. It is enough. Ngizothulisa imimoya ngawo. It is enough. Ngizokwazi ukuphilisa umndeni wami. Sengiwatholile amandla. Akukho okunye ngikudingayo. Sengiwatholile amandla. And uNkulunkulu uzongisiza ngoba usengiphile amandla. Usenginikile mina okungihlulile. Uthi sengiwatholile amandla. Kuzo zonke izinto engidlula kuzona, kuzo zonke izimo engihlala kuzona, sengiwatholile amandla. uNkulunkulu uyakwazi ukusinikeza esikudingayo. uNkulunkulu uyakwazi ukusilungisela esikudingayo. uNkulunkulu uyakwazi ukusiplanela abantu. Yabona ithandwa zami, I'm a strong believer ukuthi uNkulunkulu places people in our lives. He places people along the path, along the journey, so that sizokwazi ukuthi sikhule, so that sizokwazi to attain our blessings. And I want you to write it down. Sengiwatholile amandla. Sengiwatholile amandla. Omunye uzothi ngiwatholile amandla okuvuka ekseni, bese ngisaba ukuvuka ngibuka abantu, bese ngisaba ukuya komakhelwane ngoba ngiphenduka ihlazo, bese ngisaba ukukhuluma nabantu ngoba ngiyabakweleta, bese ngisaba ukubuyela emndenini ngoba ingane yami yenza into esabekayo, bese ngisaba ukubhekana nabantu because ngahamba ngikhulume kabi kubona. Kodwa sengiwatholile amandla. Yase ngiwatholile namandla ukuthi ngibuyele emuva ngithi ngiyaxolisa mntakama angikhulumanga kahle. Sengiwatholile amandla ukubuyela emuva ngisho ukuthi ngiyaxolisa mfethu lokho engakwenza ngakwenziswa ukudinwa. Sengiwatholile amandla to start a new life. Sengiwatholile amandla
to believe in myself again. Sengiwatholile amandla yokuhlanganisa abantwana bami ngithi bantu bami, I've missed you since you've left. Sengiwatholile amandla ukuthi ngikwazi ukulungisa izinto zami. Yes, sengiwatholile amandla. Asisenginikiwe lamandla ukuthi konke lokho ebengikubuka ngingakunaki, konke lokho ebengikubuka ngikushalazela, konke lokho ebengikubuka ngithi ngeke kwenzeke kumina, bantu bami sengiwathola amandla. Yabona sometimes akuve kumnandi abantwana babuye, hawu ma sakubona nje, hawu engani uma ubethe ngeke asakwenza ukuthi yena, engani ubaba ubethe yena uyakusaba lokhu, engani ubhuti ubethe akakuthi, athi khululekani bantu bami sengiwatholile amandla. Yabona khona omunye umuntu athi, I needed this as confirmation. I needed this as confirmation ukuthi yes, I can do it. Khona omunye umuntu athi, I needed to leave this job because I wanted to do something differently. Athi omunye umuntu, I needed to go abroad but I was scared, I didn't know what to do. Athi omunye umuntu, I wanted to do this thing but I was scared, I didn't know what to do. Khona bengifuna ukwenza ukuthi but I didn't know I can do it. And ufuna ukuthi kuwena sengiwatholile amandla. I've received the power. This is confirmation. Sengiwatholile amandla. I can now do it. Why? Ngoba uJesu uthi angibuyele entabeni la engacelwa khona. Ngoba uJesu uthi angibuyele entabeni la enkwalungiswa khona into zami. Ngoba uJesu uthi angibuyele entabeni la igama lami labizwa khona kuqala before laziwa abantu bonke. There's something beautiful there. Buyele entabeni la igama lami elaziwa khona kuqala lingakaziwa abantu. Khona abantu abalizwe igama lakho kuqala umhlaba ungakalizwa. Khona abantu abalizwe igama lakho kuqala izwe lingakalizwa. Khona abantu abamemeza igama lakho kuqala buyela kubona. Ansengiwatholile amandla. I've received the power. I've received the power to continue. Yes, abantu abaningi mhlambe bebelwisana nawe. Abantu abaningi mhlambe bebelwisana necebo likaNkulunkulu empilweni yakho. Abantu abaningi mhlambe bebelwisana nento zami ukuyenza. Kodwa ngifuna ukuthi kuwena you've received the power now. Sewatholile amandla. Mhlambe ibhizinisi lakho belixeka. Sewatholile nje amandla usabelane. Mhlambe izinto zakho beyingasenzeki. Sewatholile amandla nje usabelane. Mhlambe ubufuna ukukhuluma nabantu abakho ebeningasakhulumi nabo iminyaka. Sewatholile nje amandla usabelane. Omunye mhlawumbe besethi I mina I'm giving up, mina I'm packing, mina I'm going back, mina ngisayiqedile le degree, mina ngisawuqedile lo msebenzi, mina sengifuna ukugive up. Engani sewatholile amandla. You've been asking for a sign. You've been asking for a sign. This is the sign. Sengiwatholile amandla. Qhubeka. Sengiwatholile amandla. Kumele ngilungise izinto khona ngizokwazi ukuthola okuhle. uNkulunkulu somandla usesinikile amandla amasha. uNkulunkulu somandla usesembathisile. Yabona ithandwa zami khona lenkonzo simbathisiwe. And uyedwa umuntu okwazi ukusimbathisa. Umnikazi wamandla. uNkulunkulu. Umnikazi womsebenzi. Uyena uthi konke ukunikeza thina. Hlala nabafowethu konodadewethu wherever they are in the world. Bless them and guide them. Show them your mercy, your love and your protection. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.